gross, I think now is around 30,000. Gross. Ibuke kanje lento amaqongwe namafutha zonke lezinto ziko 4,500 bese ufaka izinto zokucleana, you see, so kusho ukuthi izokunikeza lapha ko 6,000 and nakhona kuncane per household, so bese uya multiply kusho ukuthi sofika ku 30, so kusho ukuthi the income efanele siyenze thina fanele ibe ngapha phezulu kwalokho. Okay, ufike siqale ku point yokulingana, equality, ukuthi bonke fanele bathola imali elinganayo, bese siya kwe reality yokuthi lo wamuzi unezingane ezingaphi, kungapha abantu, kusho ukuthi sifike sibalinganisi sithi niyalingana ngoba namakhosikazi, so you deserve so much. Bese sithi kuyiqiniso kodwa ukuthi izinkwa ezidliwa kaMasibanibani azilingani nezinkwa edliwa kaMasibanibani. Therefore ubaba ke manje fanele anikeze a top up, kodwa based ekutheni i-reality thini, because amakhosikazi azocompete ngokuthi why ubani umnika imali engaphezulu kweyami mina nginike encane, so fanele uthi nayi imali yeni. And ku-right uma ngabe uyothenga in bulk is fine, but sometimes ama-preferences abantu awafani, so khona uzothi angithandi le rice, ngithanda le rice, angithandi lo transfer imali kumuntu nomuntu, you know, we can trace imali ukuze sibone kungekho ma issue, so the basic needs ziyafana bese kuhluka ngokuthi lo muzi nalo muzi udingana. Fana no petrol, we try to subsidize petrol. You see ungamangala mangisho lento, we try ukuthi as a family sonke si subsidize, and lezi zimoto zingenisa income bahamba njengaso, so you can imagine ukuthi ke expenditure ingakanani ke